Sanibonani guys, igama ngiNqobelani Phethela Mazwela eNimba ngomhla ka-17 Disemba. Hayi-ke guys, uZoleka-ke bekade esempini impela ezama phela ukuthi enze ubudlelwane obusha phakathi kukaLazarus noyise wakhe. Uyise-ke kaLazarus bekade engafuni ngisho ukumbheka uZoleka emblame ngokuthi uyena ofike empilweni yendodana yakhe waqeda waletha ingxabano phakathi kwabo bobabili. Ushilo ukuthi nalengane le athi ingumzukulu wakhe iyivezandlebe, so yena akanaso isikhathi samavezandlebe, okwenza ukuthi-ke uZoleka athukuthela kanonwabo odarishe-ke ubaba kaLazarus ukuthi ahlale phansi. Uthe ndithe hlala phansi, hayi wanqikaza-ke kubaba kaLazarus, kodwa ekugcineni wahlala phansi. Wathi ungaphinde ubize indodana yami ngevezandlebe. Wathi vele iyilona ivezandlebe, wawucabanga ukuthi kuzoba njani? Ufihle isisu, ufihlele umyeni wakho ogcine seshada nodadewenu. Amanyala mani lawa niwenzani noLazarus? Nibiza lento njenge-modern life. I-modern life enjani leyo ukuthi umuntu athi ingane engesiyona eyakhe, ingane noyise ophila saka, odla amabele, kodwa uyaphoqelela, uyamfosa umntanami, uyamtrapha ukuthi athi unguyise wale ngane. Lalela la ngikutshele wentombazane, wena awusoze ube ilunga lalo mndeni wami. Ngeke ube yilunga lalo mndeni ngisho emshadweni, ngeke ube yilunga lalo mndeni namhlanje, kusasa, ngisho nasezweni labalele impela ngale kwethuna. Soze wena wabe ingxenye yalo mndeni wakaNgcokana. Waqede lapho wasuka wahamba wamshiya-ke, hhayi impela uZoleka eyithoba inhliziyo, eyithoba amanxeba guys, ebona kahle ukuthi-ke ubaba kaLazarus uqede nya ngayo, ushiye akangalazi. Akupheli-ke lapho, Lazarus-ke ufike vutha naye kuZoleka. Ubaba wakhe phela besemfonile wamtshela ukuthi yeyi, wenze i-meeting uZoleka, wathi ufuna ukuthi-ke ahlangane naye. Waqede lapho wathi-ke babe nobudlelwane obusha bona njengomndeni like before. Umane nje wathi, kodwa Zoleka ngikutshelile ngathi angifune lutho elizokwenza phakathi kwami nobaba. Ngikutshele kahle ngathi ngicela uphume ey'ndabeni zethu, kungani manje uhlela i-meeting e-private naye? Wathi mina ndizama ukulungisa izinto. Wathi ulungise ini? Ngikutshelile ngathi ubaba uyena owakhetha ukuthi asuke empilweni yami, ngakho-ke angeke ngize lo ngiguqela yena mina ngithi ngiyamncenga, nawe phuma kuyena. Wathi yabona nje ukufonela ubaba wakhe, angithi ukufonelile wadayila inamba yakho, kusho kona ukuthi lisakhona ithemba. Thatha leyo nto as a first step, nizokwazi ukuyilungisa lento le. Ubaba wakho uyakukhumbula yonke into ayikhulumile kumina, ubeyisho ngoba enenhliziyo ebuhlungu. Yebo, ubize ngisho indodana yami ngevezandlebe, and lokho akungijabulisanga, kodwa ngiyazi ukuthi konke lokho kubuya endaweni yosizi nokuphatheka kabi. Lungisa izinto zakho nobaba wakho, okay? Wabeqeda lapho esuke ehamba. uZoleka ngazi ukuthi-ke ushawe unembeza yini ukuthi lo mndeni ubukade uyi-happy family before yena efika, and ube ukufika empilweni kaLazarus kwase kwagcina sekuba khona uqhekeko emndenini. Manje uzama ukufikisa-ke into ayiphule yena. Manje asazi-ke ukuthi-ke bona basaredini ukuthi balungise izinto as a family of uNgcokana guys. Asazi-ke iyozala nkomoni-ke la makunje. Hayi-ke guys, kuthe kusanjalo-ke kwabe kufuna udadewabo-ke kababa kaLazarus efonela uZoleka, and uZoleka umane nje wathuka womuzwaneni, engalindele phela ukuthi angasafonelwa yiloya mama okwaziwa kahle ukuthi alifakwa libuya nodaka. Umane nje wathi, hhayi-ke ntombi, besicela nje ukuthi ngithuke ukubona, hhayi nakho konakala la emndenini wami, engathi singalungisa izinto-ke, bengicela ukuhlangana nawe, ndiyakucela. Hhayi uZoleka wamane wathi ngizokusithumelela i-location-ke. Hhayi nangampela wafika usisi. Uthe mefika nje umuntu owehlisa umoya, washo ukuthi eyi, hhayi kumabheketwana phakathi-ke emndenini wakoNgcokana impela, kodwa ngithanda ukusho ukuthi hhayi ngikukhonzile mina dadewethu. Esho kuZoleka wathi undikhonzile? Wathi ehewe ndikukhonzile, phela uyazi baningi inhlobo abantu abakwazi ukumelana nombhuti wami, ikakhulukazi-ke abesifazane. Hhayi cha, wena nje impela ayikwazile ukummela, kodwa-ke angikuncomi ngento eniyenzile nanini noLazarus. Phela nina hhayi nithukile la ekhaya, nithuke ngisho oNgcokana, naqamba amanga, naqambela amanga oNgcokana, ngisho ne-bloodline yonke yakhona. So nje lento eniyenzile inkulu kakhulu kabi, iyadinga ukuthi nilethe uxolo, kulethe inhlambuluko, ngoba hhayi impela, hhayi niyipatshazile impela.
Nangampela-ke guys, uZoleka umane wabheka phansi ebona ngampela ukuthi eyi, kona bamoshile benoLazarus. Uze washo ukuthi nenze umfowethu wathemba ukuthi uzoba ngumtatomkhulu, uzoba nomzukulu wakhe wokuqala ngqa kwindodana yakhe. Manje-ke namphendula inhlekisa, ngisho nokuyiqhenya kwakhe kwashabalala. So ngenxa yalokho ngampela kuzomele kube khona inhlambuluko ezokwenziwa. So namhlanje bengidisayide ukuthi-ke hhayi, kube khona idina ezoqoqa wonke umndeni wakoNgcukane uhlangane ndawonye, sikwazi ukuthi-ke siyikhulume le ndaba ebese siyaxolelana, ngoba nginethemba namhlanje ukuthi ithumba lizoqhumbuka. Heyi guys, umane nje wavuma-ke uZoleka engazi nanokwazi ukuthi-ke lelo thumba ngabe lizoqhumbuka ngampela yini, ngoba siyazi ukuthi guys, impela uma iy'ndlovu ey'mbili zilwa kulimala utshani. Manje-ke ubaba kaLazarus unekhanda lakhe elinopelepele guys, akezwa mshini. I'm sure kuleyo dina leyo angamane nje methandile amoshe kugcina sekugula-ke uBavumile, okuyena umntwana omsulwa kuyona yonke lento, ngoba uBavumile akayikhethelanga ukuthi-ke abe indodana kaHlathi, kodwa futhi-ke ubaba wakhe kuthiwa uLazarus. Yena nje wayetshela ukuthi uzozalwa, khuliswe abazali, kodwa wayengazi ukuthi ekugcineni uzobangwa kangaka. Sazi-ke guys ukuthi-ke iyozala Nkomoni. Guys, ifikile-ke i-meeting. Ayi, udadewabo baba kaLazarus uthe nje uZoleka makangabhlenywa, ngoba kahle kahle akusiyena obize le meeting, ibizwe uyena lo mama lo. Hhayi-ke guys, hhayi zahlephulana nkosi yami, hhayi zahlephulana. Usho kahle nje ubaba kaLazarus ukuthi yena nje akanaso isikhathi sokuthi ahlale la ekhamisela ihlazo namanyala. Amane nje wathi uLazarus, then go, hamba phela uma ukuthi awufuni ukuba la. Uyazi wena tata, sonke isilonda esake saba khona kulo mndeni, it's because of you. Hayibo, wathi uyazi impilo yami yonke I've been chasing for i-approval yakho, and I am pretty sure ukuthi ngisho noma ngathiwa uBavumile beku umzukulu wakho wenyaniso, naye ngelinye ilanga ubuzolithola i-fault nje, noma iphutha elilodwa nje kuyena, ukuze umlahle njengoba ungilahlile mina. Uyazi tata, ngiyazi ukuthi awazi ukuthi kubuhlungu kangakanani ukwazi ukuthi asoze wabizwa ngutata empilweni yakho yonke. Well-ke mina kumele ngilithwale lelo hlazo, ngilithwale ngingedwa, but still unesibindi sokuthi ungi-reject. Ngiyabona ukuthi umdali wenza iphutha ngokuthi athathe umzali o-wrong emhlabeni, athathe umama futhi ngabe wathatha wena tata. Hayibo, zahlengezela iy'nyembezi kubaba kaLazarus. Lapho-ke udadewabo ubemane nje ekhala iy'nyembezi, ezwa phela uLazarus ebhizi ekhipha konke okungaphakathi enhliziyweni, ubesegunyuluka. Uyazi uLazarus ukhuluma sengathi unikeza ithuba lokugcina ukuthi like speak now or forever hold your peace. Guys, uqede lapho wathi uLazarus, yazi umama uthe sehambile emhlabeni, wena awukhalanga nakanye. Kunalokho wathi thina nathi asithule singakhali. Njalo besifuna ukuthi size kuwena sizobika ukuthi sizizwa kanjani, kodwa ubukade absent. Lapho awuvumi nanokuvuma ukuthi sigrive kahle, wenza sengathi akwenzakalanga. Next, hayibo guys, wawandlala wonke amafayela. Yazi uhambe esuthi ubaba kaLazarus, esuthiswa amazwi kaLazarus. Hhayi-ke le meeting-ke guys iphethe kanjalo-ke. Impela bengingathi kuzoqhumbuswa ithumba elizoletha ukuzwana emndenini, kodwa emva kwalesi speech sakhe uLazarus singathi umane wenza izinto zaba worse, cause angazi ukuthi ubaba kaLazarus njengoba ene-pride engaka uzovuma yini ukuthi atshelwa amaqiniso ezikabhoqo indodana yakhe, ebese emva kwalapho eyayichawula inikeza ihaki. Loya baba loya ngathi nje hey, unesikhumba sengwenya, akuzweli lutho guys, itshe lishaya libhampe laphaya. Guys, avela lapha amazwi namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe.